Sanibonani bafana namantombazane. Utitsha wenu uMiss Zwane. Namhlanje sizofunda ngenhlamvu lwezinhlamvu lezilwane. Ingabe uyazibuza ukuthi kuyini? Kungukwakha igama eliphelele noma ingxenye. Isibonelo, kunezinhlamvu ezimbili egameni elithi kati. Uma uhlanganisa uka noti, uthola igama elithi ikati. Ezine egameni elithi ndlovukazi. Uma uhlanganisa undlo, novu, noka, nozi, uthola igama elithi ndlovukazi. Masifundeni kabanzi. Inhlanzi yegolide, ingwane, inyoka, ibhere, ibhubesi, izimfanzi, umvevane, insele, ikati, inyosi, inkawu, inja, indlovu, inyamazane, unogwaja, imbiba, inhlanzi, ingwenya, upolipoli, igundane, ingwe, umagogo, ikhwala, inkalankala, isibungu, iflamingo, umnenke, idweba, inhlanzi kajeli, ufudu. Masidlaleni umdlalo wokushaya izandla. Shaya izandla ukuze ubale ukuthi igama lesilwane ngasinye lenza izinhlamvu ezingakhi. Siyabonga bafana namantombazane nokufunda nathi niphinde nidlale nathi. Iyobuya ibonane. Bye bye.